le ndoda. Inkomezo 6. Yini nayo wena namandla? Noma impi? Cha anginayo impi baba. Ngoba okwenzeka ngangeve ngiqondile. Ulwazi ngangeni ngangingazi. Amathuna okhe ngangiwabona lawo usho mhlambe Wasebhidlike wasesithi isikhathi senahamba nalokho lapha ndawonye abonakala kunyatheli ngisho uDikoloje lapha. Baba wena wawenza akhona lawo okay awe khonkiwe owebele kodwa nje la ngamakhono wangangibona okay akulungile indawo okay eseceleni ngihamba khona hayi ngisiweleke ngibona okay manje ngiyomva nje na ithuna ngibona okay yithuna leli baba ngangeke ngiyenze lonto nesibindi kodwa inkomezo 6 baba unenga not baba so ungenza ofuna ukwenza baba phela ubukhumbule baba angikusabi awulona iqathe ngangibindi angithi usho manje ngeke nje u6 baba sukuma ndoda sibamba baba hayi angikusabi baba ubumshiza ukomezo 6 uzongitheleza nafana yaso awujutha kodwa baba bese ngisala uthelela ngempela ngibabingeleleke abathandi nabalandeli abakhulu ke bomzansi podcast njengoba nonke nazi ke igama ngumzwandile wakamsana bafowethu ngingaqali nje udaba lethu la namhlanje ngizocela bafowethu ukuthi ngibonge kakhulu komama ubaba ubhuti osisi wonke umuntu waseAfrika osupporta umzansi podcast ngoba bafowethu ngicabanga ukuthi nonke niyabona indlela ipage elinyuka ngayo kuyintokozo kuyinjabulo kakhulu lokwenza kuthina bafowethu siyabonga bonke sisebenza nabathi angidlulise kakhulu ukubonga kakhulu bafowethu enikwenzayo siyakubona niqhubeke njalo bafowethu siyabonga kakhulu bafowethu njoba ke sengibongile bafowethu osukwini la namhlanje ke bafowethu ngihleli nobaba la ubaba uthe isibongo uMakhathini kodwa bafowethu ngizocela ke ubaba asibingelele bese asichazela kudaba ezengayo ngoba bafowethu ubaba lo uze ngodaba oluserious kakhulu bafowethu ngizocela nje simlalele kahle noluzwe kahle lo daba ngoba yilo daba lunzima kakhulu bafowethu angazi ukuthi ngempela sithatha kanje kodwa ngizocela nje ubaba akabingeleleke abathandi nabalandeli bomzansi podcast azisho ukuthi igama ubani nesibongo kungani ebhalele umzansi podcast baba ngizocela nje ngenkulu inhlonipho ubingelele ababukeli nabathandi bomzansi podcast bese uzisho igama nesibongo baba over to sanibonani nonke hayi babheke babungabasabi bona la babheke sanibonani nonke yebo balandeli bomzansi podcast ngiyemfana podcast baba podcast yebo ngicela ubaphethe igama nesibongo undoda Makhathini undoda Makhathini yebo hayi singaqala udaba baba ngozala ngizalelwe entshanga mntana manje kusho ukuthi sahamba ngokuhamba sasuka entshanga seza ngala efolweni yebo ngakaza ukuthi ngomo masibuya lapha sishiya amaliba entshanga omkhulu entshanga manje kusikhambeni kwethu sashiya abanye abantu kwangena abanye abantu mangwena abanye abantu lapha sengina kuhamba ngokuthola sengiyeza ukuthi angathi amaliba omkhulu sebewambile ungazi ukwafuka ilento i-development lekahulumeni yama toilet baba ngicela ababukeli bami kwamanje baba indlela esichaza ngayo istory wena usichaza ngayo indlela usichazela mina ubungabachazeli bona ngicela usichaze ngale ndlela ungichazela ngaso baba uthi wena wawuhlala entshanga ngithi nasuka ekhaya nahamba lapho nashiya amanxiwa sashiya amanxiwa kwase ngena umuntu wahlala khona lo muntu manje kwahamba mase sengizwe ngathi manje amaliba omkhulu khona kufika i-development mangizwe ngathi bambili iba lamkhulu bamthatha i-development izokwenzani benzani lanto abafika benza ama-toilet abantu ababefikile bezomba ama-toilet right manje mabemba ama-toilet kwasekumbiwe iliba lamkhulu bathatha amathambaka angisawazi ukuthi bakayisaphi manje leyo nto mina ayingiphathi kahle manje mabewamba lamathambo bawamba bese shonaphi baba
ngithi inkinga yami lapho ke mntana Oh, ngoba bamsa kwenye indawo engingasayazi mina wena uyabona la ngakungcono kuba bakhuluma nawe ehe ukuba bafika bangangwa sekuyimina ngedosele ekhaya angedwa sibathathu kodwa omdala mina wena manje into manje ngisho amaphupho manje afika kumina kabuhlungu kakhulu mntana capashe kwenza ukuthi ke manje ngilale ngingabisazizwa capashe angazi noma nami into zami ngibona ukhehlela emva ngiyabona into ngathi khona ukulimala khona ekubeni bafaka indlela lapha futhi emafutheni kamkhulu lento engingasayifisi ngempela ke manje ngenza ngiqhaqhazele yona mntanami ubona ngasathi nje ukuthi ngizokwenza njalo ubona yena ngithatha ngitshona phansi ngitshona phezulu ubuthonga bufika ingane yami bachazile babo ngizwile nengane zisho ukuthi engathi ukhalile baba ukuthi into ekuphatha kabuhlungu wena ukuthi ufuna ukwabona amathambo obaba omkhulu ukuthi wawayisaphi ngoba phela uyezwa kuthiwa ahambiwa bawayisaphi ngoba phela thina sibona belungu ashiswa ngane yami yebo thina sazi ukuthi ithambo lobaba omkhulu lona siphephela kulona yebo baba sizokwenza njani manje baba ubufisa ukuthi umzansi podcast ke ukusize ukulandele yena lo mnomzane uzibuzele ukuthi amathambo obaba omkhulu wakho aphi ikona engakuthokozela mntana ukumbona nje ngizwe ukuthi wamgcina ngakephi wambeka kuliphi ayiphendulele na ukuthi wawamba wawayisaphi ngokabani wona umthetho ngoba phela mangabe ensenze isimo esikanjena afuna aqale azobika kwabadala ekhaya ngoba nami phela igama ngundoda bangizwa futhi baba manje mina ufuna ngitshela ngazi ngizwa ngoba nami ngiyazi mhla ngifika kokhokho bongibuza baba ukuthi ngaphela washiya wena sashiya wena wenza njani wayizwa leyo ndaba wayidlala kanjani irole yakho eyakho icala lihlala kuwena baba intaka kakhulu mfowethu ungunesi hey balandeli nabathandi bomzansi podcast ngicabanga ukuthi niyalizwa udaba lababa la ubaba uyakhala uthi ucela simsize bandla simphelezele baba ayobuza kumnomzane lo wathenga indawo ukuthi hayibo amathambo baba omkhulu wami ngabe wawayisa ngakephi uzozobeka indle toilet nje phekwawo sisebenzile ke thina somzansi podcast samzama ke ukumthola ke ubaba ekhaya noma ngazange kube lula ngoba uke wasinika umama sithe sesihamba nomama hayi wabuya washintsha ubaba wathi hayi angahamba umama ake kuye mina ngiyoyimela kulodaba ukuze ngikwazi ukuyiphendulela hayi ke sizamile ukumthola kodwa ngizocela ke abathandi nabalandeli bomzansi podcast bangasuki bangabaleki ngoba usefikile ukuze sizwe istory sakhe sithini ningayindawo eyasemasaneni ayindawo njengoba ngithembisile ke ngiphinde ngibingeleleke abathandi nabalandeli bomzansi podcast bafowethu ke njengoba ngithembisile ukuthi soke simcela ubaba asijoyine la ubaba usekhona ngaphakathi baba sawubona baba yebo sawubona mina baba igama ngumzwandile ngwakamsani ngiqhamuka ngaphansi kweMzansi podcast njengoba ke baba ubona mina la ngiyazi uzothuka baba ukuthi hawu naku sengibizelwe emakhamereni la kwenze njani mhlawumbe uthuswe nabantu abake bafika lapha kwakho ngoba kufika abantu ongabazi kwakho mhlawumbe wathuka kwendlela oyalelwe ngayo wacelwa ukuthi sicela uze ngapha ngizwile baba ukuthi hayi uqale wathi akuze umama ngoba wena unamahloni kwase kuba udabe wacazeleka ukuthi hayi udabe ngathi lufuna yona indoda impela kuze wena mnomzana nako ke baba usuyasihlonipha uyafika sibonga kakhulu ke baba lokukwenzile ukuthi ufike la kuthina ngizocela ubingelela ababukeli ubayatshela igama nesibongo ngicela ukubingelela ababukeli bomzansi podcast bonke nabadala nosisi nodadewethu nje yabona omnikama ngokhila wakandemande ngokuzalwa enkabamila imbombolo empandweni ngase ngithola umuzi kephi intshangwe yebo ngizwa kahle baba baba ngizocela ungathuki ke baba la umzansi podcast baba i podcast le esizayo einkingeni
mangabe mhlawumbe unenkinga ubona ukuthi isingakwazi kulungisela mhlawumbe sikuhlanganisele nomuntu nikwazi ukukhuluma hayi ukuthi mhlawumbe kuba khona inkinga ekhona engakho ubaba lo engihleli naye la ngiyacabanga mhlawumbe awumazi yebo naye angimazi phela awumazi uyaqala ukumbona baba yebo ngicabanga ukuthi ubaba usefikile la ngizocela umbingelele ubaba nawe umuphi igama nesibongo ubusakwazi kube sicela udaba lethu yebo sawubona yebo sawubona hayi ngundoda mina makhathini hayi mina ngukhila wakandimande uyena kubaba lo kahle kahle usibhalele soMzansi podcast wathi ubefisa kakhulu simhlanganise nawe ngoba kunodaba olunzima kabi afuna wathi ucela ukulikhuluma nawe sase siyazama ke imizamo ukuthi yaphumelela ukuthi nikwazi ukuhlangana ngizocela kunje bese kubingelelile wakutshela igama nesibongo bese naye bandla aqale ke udaba lwakhe uluzwe yebo ngiyabonga baba hayi Xapashe yebo hayi ngicabanga ukuthi hayi sekukwena konke Xapashe ke uyena ubaba lo manje nginesikhalo la engisizwayo nomntaka baba sokuthi manje lapha la uhleli khona entshanga emzini lo wakho kwakusekhaya kuthi ukuthi kwakusekhaya sasuka ngakho kwasekungena wena ke mntaka baba kunamaliba ngapha amakhehla kithi nomama nogogo nomkhulu esingakwazanga phela ngesambe nabo ngoba kwakunamaliba manje ngithe mase ngizwa ngoba phela kuhambe isithisifayela ngizwe ngizwa lapha ngazi noma i-development noma yini ama-toilet lento yakhe uhulumeni manje yebo mntana kwase kumbiwa iliba lamkhulu manje ngagcina ngingasazi ukuthi wathatheka washotheka ngakhe lokho kuhamba kumina manje safika kulale kahle ebusuku omkhulu bafu ngifisa nokwazi ukuthi ngabe bathathwa bajoniswa ngakephi umkhulu phezu kwalokho kwaphinde kwakhiwa indle encane emafutheni engisho ukuthi kona ndoda ngoba wena mangizohlala khona ukuba ngempela kwenze kanjalo ngabe mhlambe nawathatha nawajonisa ngakephi hayi usho okay ngangazi ukuthi kuneliba lapha ngoba indawo nje lokho ayiflat yabo lonto konke lonto ngingazi kanti iliba kodwa mangikhumbula akulona phela lodwa angithi manje ayisiqoqela kuze kube nezihlahla emalibeni ubone ukuthi lapha angena lapha uyabona nangendlela kwakheke ngayo nangendlela esekumile ngayo uyabona kangena yebo uyazibona izizwa ngala zihlukene nasi ngala la uyabona yake ngakwakhiwa ke kwanamhlanje angisazi kodwa ngeke uhlule ukubonda mali uma sebefika emathambeni pho bamkhipha akhona ke webonakala ukuthi okay amaliba yilelo kodwa lapho kona kwangabonakala ukuthi iliba yabo lento sekwenile nje okay wathiwa konke baba ukuphendula nje kodwa ke amathambo wawathola yebo sengiphansi okay ezansi okay egcineni ngathola ukuthi ngabona ukuthi ngelayi sekhona amathambo akhona yabo lonto noma amanye okay phela ese ngasabonakala kahle yabo lonto ngokuthi okay ngona sengiyoqeda okay ngomsebenzi yabo lonto okay ngabona ukuthi kulungile ngakhipha wona sekuhlangana konke nenhlabathi kodwa hayi wakhipha mina phela la yabo lonto wakhipha mina nami ngingenalo ulwazi ukuthi ngabe mhlambe amathuni yabo umuntu yabo lonto ngoba ukuthi isikhathi sasesesithi yabo lonto ngingasabonakala ukuthi sekuhlangana kwenhlabathi kwamathatha kuhlanganisa ndawonye okay ngayofaka
ngihamba umgodi nje okay ungathini ukuthi ngaqaba kufaka phakathi ngwana ngibona okay kulungile hayi umsebenzi yabo lonto okay lo sengihambe kakhulu ngeke ngisakwazi ukuya kwenye indawo kunetshe elikhulu ngeke ngikwazi kumba khona kusuthiwe nababa wawamba wabuye wawambela omunye umgodi wagciba khona egcekeni eceleni ngoba ngifuna ukwakhana i-toilet yabo lonto ngasabonakala kahle ukuthi okay kulungile mhlawumbe amathambo umuntu mhlambe yabo lo into ephansi nje uyabona ukuthi utha umuntu kwenza kanjani pho lokho ngoba uyabona phela ukuthi umuntu uyathi ngeke phela siqhuthiswa singaqhuthwa kanjani inkomo ngayigqiba wena nomatha kusho ukuthi iziphi inyathelo wayithatha wena baba usubona ukuthi nanka amathambo masubonile ukuthi amathambo wanza njani wena yini yakufikela kuwe nami ngokwami okay uxaka ngothi okay kulungile okay ase ngibona okay umsebenzini yabo lonto thatha okay ngingedwa yabo lonto thatha okay ngihamba okay eceleni yabo lonto okay wafaka phakathi lapho ngingaqeba lapho yabo lonto uthi wabsamboza noma wavela waqhiba waqhosa kanjani ngamboza nje okay ubethu ngayinhlabathi ngani ngamboza nje yabo ngoba ngibona ukuthi kulungile akukho ngase ngimbe khona bolonto ngiyawabona lawa uyibonakala ukuthi hayi amathuni la kwenye indawo kunetshe ungekuzwa kodwa baba sekunekhanda lamkhulu ngoba phela umuntu umathembeke phansi intsha bayipheli inwela ayipheli ziba mhlophe siyakhula nje khona emathambeni wena ungasangisho insipho ziyagoqana ziyaqhubeka wena ungasafikelwa nje nakubona umuntu phela nami indlela okay engabona ngayo owangifikela ngabona ukuthi okay angimbe eceleni okay wawudelela ngifake khona wawudelela ayikho into engangayenza lama ngixakekile axakekile nje bolonto njale ngizocela yeah baba kungangishayi baba cela uhlise umoya sibi sakhina sa cha baba ungangishayi baba okay nami okwenzeka nami kwenzeke yina ukuxakeka okay ngabona ukuthi ngingedwa ngabona kulungile ukhatha ngemathonga wena mfana wakaba wona baba ehlisa umoya baba ngwande manje sibonga baba angiphila ngani nabantu sesinganani isikhathi oyithola indawo uhlala lapha sesinganani isikhathi yazi kwashisa isisu manje kwajisa isikhathi ngithi kwase kuphela iminyaka emithathu wahluleka wena ukuthola ukuthi kodwa kwakuyikabani lana ukuze ukwazi ukuyobuza ukuthi nawu ngithola amathambo egcekeni kwakuyikabani lana ukuze ngibuze ngenze njani wenze njani uthola amathambo uyathatha waqhiba lapha angikwazanga ukuthi ngixhumane nabo yabo lonto wasesesithi isikhathi yabo ngingasabazi ehlisa umoya baba isiwaba ngangasakwazi ukuthi ngixhumane nabo yabo lonto ngabona ukulungile ngawathatha okay ngihamba kodwa khona egcile wena mfana baba mfana ehlisa umoya ngwande manje baba ehlisa umoya baba kulapho kona iphutha okay lenzeka ngalenza ehlisa umoya baba ayikho khona izinje emhlabeni sikhulumisane nje njengamadoda wena uyazi sikhulumisane nje amadoda bolonto ngiyalibona iphutha engalenza indoda enjani engakwazi ukucabangela amanye amadoda ungenza isihluko esingakawo ehlisa umoya baba yazi umbulela umuntu esefile bolonto cela sixoxisane baba ngizwe ngakuthi kulungile okay mhlambe ufuna ngenze kanjani okay ngizame noma ngingasebenzi nje lokho kulungile ngithola lo peshenyana nje lokho kulungile bolonto wabulawa wena sumbulele felefile uyomceba ngododa baba ngizocela sixoxisane ukuthi mhlambe okay kwenzeke kanjani kodwa ukungishaya baba ngicela uxolisa mina lapho kodwa baba uyazi baba ukuthi lento wayenza ukuthi yaba yisonisi njani baba ngoba phela lento kade bayazi bona bayiza ukuthi wenza into ebhlungu kangaka umbo omkhulu wabegcekeni awutsheli umuntu kodwa uyazi no3 la wathi ngakhona umuzi awubuyeni ngani lo muntu type usesimbi toilet la naku sesimba omkhulu senze njani uyathatha uthathela wena inqumo lona uthi wabona amathanga intshabi yakhula umuntu mfowethu akapheli nakuthi ngithatha sesithatha kofoleni sathuka siyayazi kathi bembiwa lapha bembiwa makula umuntu intshabi yakhula insipho ziyakhula akupheli nje kanjalo akaboni umuntu thatha isikhathi ka
umbona wamkhipha lapho baba ufaka i-toilet of umphezimana ngangaxhumana nawe ukuthi okay nane number yakho ngangasenayo lo ngangilahlele kule ucingo nane number angayazi ngekhanda yabo lonto nanesikhathi sesisithi kade sa ufuna ukuyobika ukuthi naku sengithola into ukuthi ngizikenze njani ngekathi uthenga into yakho nomuntu osagila noma umkhonto ufuna uthola umkhonto baba inamba yakho ngangisenayo yabo lonto sengine lunye ucingo yabo lonto ngwanami ngifuna ukwekulungele ngibike ukuthi hayibo nangu ukuthi ngiyahamba lapha yabo lonto ngangineqholelana ukuthi ukwekulungele ngiyawabona la amanye amathuna ukwekulungele lawa abiyeliwe umkhulu sibhakabhaka wena ngabe eceleni ungasabonakali nje yabo lonto okay sekwenile nje yabo lonto ubani emkhulu usibhakabhaka umkhulu wami usibhakabhaka he baba ngizocela khulumisana lokho engizozama lokho kusemandleni lokho ekulungele ngikho nale inkomo sesitop istupa ke manje ngifuna istupa senkomo ke manje imbuza ngifuna ngomkhulu hayi baba uyasho ukuthi inkomo ezisithupa kodwa inkomo ezisithupa hayi ngeke ngikwazi ngeke ngifinyelele inkomo ezo6 kusho ukuthi phela first cabana omkhulu wamthatha amandla engenawo inkomo ezo6 ezo6 baba ngeke ngempela ngeke ngamandla kumkhipha ngeke baba ezo6 baba ngeke ngikwazi ngempela ngeke ngibe namandla awo nawe socabana manje mongokhipha u6 ungakhiphe engakho ezokwenza noma mhlawumbe ke ngizocela isihlobo esihle hayi ngeke ngikwazi baba ngempela inkomo ezo6 uvusa yena ufuswa mina uyebulewe yimina nothi umpela umbulela umkhiphe emzini wakhe umkhiphe endaweni yakhe yokuphumula wena umbongo kancane bongambo umbona kahle wamthatha umflahla kadoti amathambo ngawabona kwekho hey mhlobo omkhulu ngamathambo wena amathambo akhe baba ethi umoya kodwa baba inkomo ezo6 ngeke ngube zoba namandla awo ngempela ngeke baba ezo6 babe nawo ubaba namandla kumumba yini ezo6 inkomo baba anginawo amandla funa nyo baba noma uyinyusa baba kodwa njena ngeke ngikwazi kuba namandla nje einkomo ezo6 angani phela thina makhehle dabene enkomo phela besikokhelana ngazi inkomo ngeke sikokhelana ngembuzi imbuzi ihlala ehlathini amawala siyinkomo omkhulu uthini wena baba ngeke ngibe namandla einkomo ezo6 baba ngeke uninga ngeke uninga ngeke baba uninga awulendoda inkomo ezo6 yini nayo wena namandla noma impi anginayo impi baba ngoba okwenzeka ngangeve ngiqondile ulwazi ngangeni ngangazi amathuna ke ngangiwabona lawo usuku mhlambe usephidlikile wasesithi isikhathi sesenahamba lapha ndawonye abonakala kunyatheli ngisho udikolothe la baba wena wawenza akhona lawo okay awe khonkiwe owebele kodwa nje la ngamakhono wangangibona ukuthi yakulungile hayi indawo okay eseceleni ngihamba khona hayi ngisweleke ngibona ukuthi manje ngiyomba nje na ithuna ngibona ukuthi yithuna leli baba ngangeke ngiyenze lonto nesibindi kodwa inkomo ezo6 baba unenga lutho baba anginalo ngisho ichwane lembuzi hawu ungenani ukutshengisa ukuyisola kwami ngale ngikhipha okay imali ngani yabo lonto ukuze tshengisa ukusola yaphela ngala iphaka ayikho phela indaba imali kodwa inkomo nje nezo6 nje anginazo isizulu ngeke uzikhiphe ngeke nje ngikhiphe ngamabomu hayi baba ngeke nje ngikhiphe inkomo ezo6 ngeke ukhiphe lutho hawu yabo sungenza ofuna ukwenza baba phela ubukhumbule baba angikusabi awulona iqatheni ngangibindi angithi usho manje ngeke nje u6 baba sukuma ndoda sibamba baba hayi angikusabi baba ubumshiza inkomo ezo6 ngizongitheleza ngafana yazi awusho uthakho daba bese ngilungisa la uthelela ngempela yeyisa
hayi inkomo ezo-6 baba ngeke ufuna engaki kanti wena? lonto anginawo amandla inkomo ezo-6 baba ngoba lokhu njengoba nami baba hayi singobheka umshiza wakho wena umshiza mina ngizowala manje hayi Oh, Skebe. Ukufika mfana. Ngamshaya manje. Ngenza mbambeni ngoba ngiyazi ngizomlimaza ngempela njalo baba ngilofuna. kwalo mshiza ufuna wukho la kuyena inkomo ezo-6 ngeke kodwa anginazo kodwa baba besingekho isidingo sokuthi kuze kuliwe lana mangithi ngiyabheka mina besingekho isidingo sokuze kuliwe wena bufanele nawe uxolise kuyena ubaba uyabona Enkonzo kanjani? uxolise kahle uxolise wawungazi bese uyasho ukuthi hayi wena wahamba Uthi? umkhulu wamumba Konta umkhulu. ithintayo. Hayi asidlule baba lapho kube iphutha lapha kufanele kukhulunywe Isigebengu. ngoba sibadala kufanele sikhulumeni kanjalo Wahlala kanjani kulamzwa? Kulanda. Yomkhulu kuzohlala wona isigeleke obubambe. ngathi ngumuzi mina engawuthenga kuyena Awudinga ngani? Uwake phela. ukuzalwa kwasembumbulu Oh, nina nibuza abantu. Owisigeleke wena. angitholi isigeleqe baba ngisiza isigebengu angisiza isigebengu Uyenzelani? Uzele nabo batwa. baba ngabona ukuthi kutheni ukhe kulungile okunokuthi ukhe kulungile manje nje ngwala ngcono ngimbe Apha. eceleni Uyafaka amathanda nje. Uthatha umkhulu yombeka la uthanda khona. cha njalo baba Ebekwe ibaba. ngicela nje baba okay sixoxisane kodwa ayi wekakhulu ujombe kakhulu ukuthi inkomo ezo-6 Nawe hayi yathelela. ngeke baba ezo-6 inkomo kodwa babona macabanga singayilungisa kanjani ke Wena ungenza njani? ukwazi Ngokwakho ke ukwazi njengomuntu. ukuthatheka umkhulu amathamba akwazi Njengomuntu. ukubheka ayobekwe endaweni eright singenze njani Noma angithi uyawazi ukuthi uzolekelela ke ngulekelele mina yebo siyomba. ngiyawazi lekhona uyawazi la wabeke khona amathamba Uyambona umuntu wakithi uqitshwe lo muntu. ngoba akhona okay khona egcekeni wawagqibe kwenye indawo Kwenye eceleni indawo, yebo, mhlawumbe sesingenza indlela yokuthi baba Xapashi asengamuvwa kanjani asuswe lapha egcekeni sihambe siwabeka nitheseni ngephi Ale baba ngisifuna inkonzo manje. isifuna inkomo Inkonzo. Inkonzo enjani? Baningi manje nawe nebise nengane umnteni. ehe Kwandiwe phela kuhlathelela. Isesiqala kabusha. ukumfihla cha kodwa baba mhlawumbe Umsebenzi ususwe lo mfana. Singamazi. kodwa baba uthi uyachaza ukuthi kwangekho lutho namatsha engekho kwakuyindawo ingakho abeka indle ngokuchaza kwakhe nginamanga baba Behlala. kodwa futhi uyasho ukuthi ungamlekelela ubaba mawukuthi ngakhona iplan esingayenza mhlawumbe ukuthi sikwazi ukumuva amathambo umkhulu bani konje ubani umkhulu uthe ubani Sibhakabhaka. usibhaka umkhulu sibhakabhaka sikwazi ukumuvisa amathamba asikhulu umkhulu sibhakabhaka siwayise Simcele kahle. endaweni eqondile mhlambe lo mcimbi ungakwazi kodwa baba ukuthi uwenze wena umcimbi onjalo angithi kwaphela uthi ubaba ngawakhombisa Asiwenziwa mina akwenziwa ngani yena wayiqala qala. Ngoba thina sase simbekile sasombeka kuzothambeka thi. Thina sasingayihlo nje lokubona ukuthi kwenzeke kuhambise kahle ngendlela lo mfana. bawo Umkhwenyana. uyamuzwa kuba uthi akanankinga uma ungakwazi ukuthi umenzele nje lokho ukuthi sikwazi ukumuva amathambo ayobekwa endaweni Awakhiphe kule nto mathandathiziyo yakhe. yebo baba hayi lapho impela hayi ngazama ukuthi kulungile ukhe ngempela ngikwenze lokho ngoba okay ikwenzeka kumina kodwa ngephutha ngingazi ngazama ukuthi lokho ngikumela umuntu omdala abuyele Emanxweni ngendlela. endaweni yakhe ngomthetho ofanele kwenzeke ngawo Baba. ngazama impela ngiba ngivuka ngihlanganise ukuthi kuze ngihambisane ngomthetho siyabonga nithe uba isibongo baba oh okay undemand hayi ndimandi kuzwakala kahle baba Xapashi Yebo. uyamuzwa kodwa ndimandi baba Yebo. uthi hayi angabambisana nawe sikwazi ukumuva umkhulu sihlanganisa amathambo kahle ngendlela ehlelekile wena futhi wena uthi ungaba khona ngo kodwa hayi ukuthi khona ungakhipha ngithi Hayi inhlobo. kodwa ungaba khona Kodwa ngakhona lokho kuphola. Uphola yabona uphola.
kodwa ke bese senze njani ngoba kuthi phela lephutha lisazophindela lenzeke baba lokuthi kumbheke njengoba ngibheka umkhulu njengoba ngithi uthe khona amanye amaliba khona khona kuzengaphinde maningi phela kulona lo sengaphinda ke ngibheke omunye kuthi sengaphinde sibuye size la kaMzansi podcast senze njani ke manje ukuya phambili ukuthi soyilungisa kanjani ke lenkingi yamanye amaliba khona egcekeni ngoba phela sekuhlala yena ubaba uNdimande manje ekhaya mina ke ngizowabiya ke wonke vela ibi lo anembala hlangene wonke ungene ngamabomu uzowabiya baba uwabiya khona kwaNdimande uzowabiyela khona kaNdimande amaliba amaliba sawakithi noma kaNdimande seceleni cha baba chapasha ungiphendule amaliba uzowabiyela khona kaNdimande na umntana mangathi sungibuza into eziningi maye njengoba ngiwalwela nje ngiwalela ekhona lapho awakithi nje obe khona ekhona lapho baba ngiyezwa wakini baba sengivumelana nawe ngithi uyavuma ubaba uNdimande uthi ulenzile iphutha usethu ubaba uNdimande kule phutha lenzile uzephutha lenzile sohamba amathuna ngendlela futhi uzosithenga leso silwana ngithi usho njalo baba usithenge leso silwana hamba yobekwa endaweni yakhe right uba omkhulu sengibuza mina laba ke abanye abasegcekeni abasele baba uma kwenzeka iphutha ke sehambile kuba uNdimande sekhona izingane zakhe ezinye so ubuya futhi ngeminye emva kweminye iminyaka size la kaMzansi podcast sekuzingane ke zabamndimande ziza nezakho nazo zizokhala ngokuthi na kunisimbela uyangizwa into engishoyo baba Angisola ingakho ngibuza kuwena baba Chapasha ngithi la wasegcekeni sizokwenza njani ngawo uthatha kwasinto kweshala lapho umntwana moba ngeke phela sibamba abasegcikeni basegcikeni ngiyavuma ukusho ukuthi ke lapho lo sengaba sesandleni sakhe ngese baba ngexolisa baba uNdimande ubaba uNdimande umdala lo baba singazi baba yena impela lo ngizoba banjalo uhamba umkhulu le wena mfana wena manje uzofanele uboyiswa kuze ungaphinde uhlabeke isilonda ngendlela kusekwenzeke ngayo angithi siyazwana mntana wena usuzogadisisa wena kuze kwenze ukuthi ungaphindi uqhuzuke ngalendlela eqhuzukeke ngayo ngoba phela singabantu nami kona kusuma ngihlala phansi nje ushukeke ngave ngoba nginenhloso yokulwa nawe kodwa nginenhloso yokuthi ngiphatheke kabuhlungu ngisikile ngokomkhulu yebo bayi uma na uzehlisa njengomuntu singabuyisa sikazulwa kulilo yebo baba ngizwe impela okay indlela okay obeka ngayo baba lapho impela ngene ngokusemanje ngempela ngibhekisisa ngoba ngeke iphutha lenzekile lenziwe futhi okay imina so imina sefuna okay ngibheke iso ngibheka ngempela ukuthi alikho iphutha elinye elenzekayo ngoba okay wathi imina ngikwazi ukuthi ngilenza ngomnumzane wakhona okay lenziwe imina yebo yabo lonto lapho lena ngabonga lapha impela mina ngabheka impela esempela iphutha lenziwe Ndimande hayi ngakunika ushwele ngoba nami ngiyazi ngizozuza kamhla ngeke ngizibeke ngazuthi nami sengumthinso ukuzimela ngohlala forever iphutha lethu yebo ngabonga kodwa futhi liyalungiswa otuphatho baba ongikwenzile ngikubonile iphutha lenziwe imini ngizokwenza ngokusemandleni ukuthi okay kulungile alikho iphutha elenzekalayo emalibeni omkhulu kwakuqhaqhasha ngizokwenza sure ukuthi nje alikho iphutha lo phela manje ke kwanlo botonda lapha kulelo gogo kulelo mkhulu lapha kulelo abataba kuleli izizukulwana ucela uxole impela baba okwenzekile ngeke kuphinde kwenzeke kodwa ngizokwenza ngendlela efanele ngoba nami ngiqathile nabo badiniwe labakho ukuthi wathula undoda samthini bazongilanda ngophutha liyenzeka manje batho baba ngizobheka ukuthi alikho iphutha eliphinde lenzeke ngizokwenza ofanele okay ngikwenze njengoba ngazokhipha umuntu omdala okay ngawumbeka kwenye indawo egcekeni yabo lonto uzongithinta nini mina oshilo baba ngizokwenza lokho kulungile ibe yiso nje
masowenza lokho kwenzayo. Shilo baba ngizocela lokho ekulungele ngithathe inamba yakho nami okay nginikezele yami inamba kuze okay kulungile kodwa mina ngizole ngixaka sekuseni okay kulungile le ngikufonela ukuthi kulungile hayi sengihambe ngacela ukuqhubeka lana angisiboni isidingo sokuthi kube wena okay mina kufanele ngixaka ngoba iphutha lenziwa yimina baba bolona hayi kuba kuyena usathane ufuna ngikunika usho phela ngenzela nesizukulwane sami umuntu ungamfasela amapiketanga umphela Amen. Mphela ngoba manje ngangibophela lo umfana wami uzosithatha nenkinga ingaphi ephutha kuphila ngawo ngizabona ngisithi hayi baba ngizoza ngokusemandleni futhi kulungile ngiyakwenza lokho ngoba nami ngisengezelani ngathuka sengiba nenkinga yabona yabona na ey'nganeni zami zisibana nginye yabona Ngoba ungathi ngizonshonje ukuthi unganyathela okay ngiyakwenza lo ngiyakulungisa yabona nto ngenhliziyo yami nje nokho ekulungile hayi ngizowa ngivuka ukuthi kutheni okay ngikulungise kuze nami iy'ngane zami ngagcina sesiba ney'nkinga mhlawumbe kwayimina yabona ngithi ngawami ngithi Jesu manje siphambana ngizwana nazo angiyena ikholo wami angicane uthondolo mamba unyazini ishembe manje Nazareth zonke yebo ngibona ke manje Baba. saphunda nkami ngiyahlanya nje kodwa kwakazi Baba. ngizwa nami kushaya umoya ke eswi kwaphela noqhaqhazela obusipakapaka uyavuta qhamukeze vutha umlilo la ebuza ukuthi ungalala kodwa ndoda ungangazingilele kanjani uyayizwa leyo ndaba ngicabanga ukuthi mangishise kwimbetshana manje ngumtshela esho mhlawumbe uzothi khadi ngoba uzwile sesikhulumile Baba. kazulu ke kubongwa kanjalo sikho ke sibongo ke ngibonga ngakaqedi lungisa qha Baba. hayi ngizokwenza njalo baba ngempela futhi ngeke ulungilandelele mina engizole nje ngiyihlupha ukuthi okay kulungile ngikuthini ngizoza sho ukuthi okay kulungile nje ngiyakusheshisa ngiyakulungisa ngoba nami ngibalekela ukuthi ngingabi nenkinga nomndeni wami yabona ngizoza sho nje ukuthi okay kulungile ngiyagcina lokho ngiyakulungisa Siyabonga. Bathandi nabalandeli bomzansi podcast. Ngicabanga ukuthi bafethu nilizwileke udaba lo baba la sesambe zafika cabanga ukuthi sona isisombululo lesi esifike kusona lesi ngoba ngicabanga ukuthi ngendlela abavumelane ngayo kuzolunga ngalendlela abavumelane ngayo. Engingathanda ukusho nje ngizocela ukuthi ngibongela kubaba uNdimande ngokuthi asihloniphe sithi uma sifika somzansi podcast wangasiphendula ngalendlela ejwayele ukuphendulwa ngayo abanye mhlawumbe umuntu athi ngeke ngize ngiyenze lento mina ngibizela amakhamera ngihlangana naphi kunjani kodwa yena weza Nkosi yami wazoyiphendulela udaba lakhe. Baba sibonga inhlonipho yakho siyabonga kakhulu somzansi podcast ukuthi usihloniphile nawe ke singathini kodwa Nkosi yami ke ukuyibongela kumzansi podcast ekufikeni kwakho la ukuthi mhlawumbe kukusizile nokufika la noma uyayisola ukuthi kodwa ngizeleni la baba. hayi ngizobonga kakhulu kumzansi podcast yabo ngokuthi okay kube mhlambe angivange ngixhumane okay basondelane nami mhlambe bengizohamba ngigcwele sengiba nenkinga even nesemndenini enganeni zami kanti inkinga eyenzeka laphi kumina ngizobonga kakhulu ukuthi okay bangixhumanise nayo baba ngikwazi okay kulungile ngilungise ufuna iphotha engalenzayo ngizobonga kakhulu. Hayi siyabonga kakhulu baba Capashe. Somzansi podcast sicabanga ukuthi mhlambe ke into obusicelele yona mhlambe ngaphakathi enhlizweni yakho izamile ukulunga noma angazi kodwa ke ungathini wena kumzansi podcast. hayi mina bana ngabonga kakhulu ngokumzansi pro bani umzansi podcast prosca yebo ngabonga kakhulu ngoba nami bengizovezela umzimba ushake kodwa mase sikubambisene nalento sasakhulumisana sabonisana ngalendlela esekona ngizwa kwehla yebo nasekhaya sengikwazi ukuthi mangichaza into abazoyizwa
ngoba nami bengabatshela ingane ezinye izinto ayifihlayo. Ake kusabachazela babazobona nje bazosibukela bona. Ngizosibukela bona ukuthi umsebenzi ufezekile. Baba Siceleke kumkhulu Siphakaphaka. awu madoda. Basopha nafa akushesheke. Yebo. Amen ngibonge kakhulu bantu. Hayi siyabonga. Babuthe ungathanda ukuyibongela kumzansi bani? Mzansi Broadcast. Ngiyabonga baba ayisongibambileke manje. Ngiyabonga kakhulu baba. Hayi bathandi nabalandeli bomzansi podcast. Ngicabanga ukuthi nizwile udaba lo baba. Ngakhohlwa ke bafowethu. Siyayibonga kakhulu isupport. Lo niqhubeke njani usupport umzansi podcast. Yasemasanini esathi shelele. Ngiyabonga.